Ublo. Ubujenene. Yazi ujenene ungijwayela ngapi? Ubazi yonke lenyanga le akokhokhi. Inyanga edlule akakhokhanga. Awungijwayela kabi ujenene uyazi? Uthi ngeke. Cause I'm not the Terry. Cause I'm not the Terry. Better wash your baggy. Don't mash your baggy. Cause I'm not the Terry. Wejenene. Uhlela. Uyaphuza. Imali yami yelento uyikhokha nini? Ngempela wena ngiyakubona ukuthi uqhathisa hostel la. Uyazenzela wenza noma yini wejenene. Yeah? Wejenene wena uzobona. Uyabona namhlanje uzoyikhipha. Ukuphuza nesitawuti. Uzoyikhipha imali yami. Shit. Ufike kahle ekhala bemgeza. Ngisaphuza. Sihlala siphuza isitawuti. Oh. Wejenene. Ngiyakubona unucase mina ngomile. Uyazi ke mina masunginikeza imali yami nje yakulenyanga yelento nakuleya nyanga leya yelento mina ngayithengela ikesi nebhodlela ngihlalele lapha ngiphuza angishodi ngemali angishodi nje ngotshwala ngishodi ngemali wena omele uyilethela kumina yelento Khuleka khala bemgeza uyayithola imali ahlale siphuza bese siqedile sihambe siye back to keep imali khuleka wena ngempela wena ungijwayela kabi wena uyasibonke zonke ihlali zami lapha ehlala la abahlali la bakhokha ngesikhathi ngitshela ngomamkhize lapha uyakhokha ngikutshela ngomamhloko unondaba uyakhokha naye wena yini ngempela ngingakho sengathi siyemabhenki kabe ukhipha imali la uthenge ngani ngathi lo bhiyalo uthenge ngani wajenene Yawo lo bhelo kukwelete lapha amambi angikhangi ngithe bese ngizobuye bese ngiqotha ubhelo sengizobuye ebhanki ngizomnikeza uwana ngizomnikeza mana ke asicacise la mina noma miyangichaza azwana angimfuni ya mama angimfuni ukuthi indaba okwangelinye ilanga ke lolo masuthe ngikesi nebhodlela sisingahamba siye ngakhona ebank yes imali ngafuna ukushiya imali lapha endlini bese hamba siye ebhanki wona yakubona kahle ukathi mina ibhanke angilazi uthini ibhanke ke ndodana ilapho khona ukhipha imali mungenayo wena ke ngoba unayo imali yini oyibeka lapha endlini imali angithi uzongisiza kanje nako uzoletha 1000 lami manje ungafuni ukuthi ngikubambe kwajena nabo nini ke ngakho Oh my God! Bekumele wenze lento oqeda ukuyenza ya manje ukuthi ungishaye ngempama ngumastande wakho wena usenayo indawo yokuhlala la ekhaya awusenayo indawo yokuhlala kodwa ngifuna imali yami oqala ngifuna imali yami yabona ke wena ngathi nenhlanhla empela ngoba ngathi khona imali encanyana la ekhona Ay uKhisimusi usheshe wafika hayi izobonana hayi connect wajenene $20,000 cash on the table. We shoot first.